Sekuphele inyanga Usana lwase Chatsworth eThekwini uLwazi Mdletshe lwathunjwa. uLwazi onezinyanga ezimbili wathathwa ngabalisa abangaziwa ababehlomile besola umalume wakhe ngokweba utshwala. Kuze kube manje umndeni namaphoyisa abazi ukuphi lengane. Ngifuna ingane yami sekuyophela inyanga angiyazi ukuthi iphi idlani iqokani. Namhlanje uLwazi Mdletshe uhlanganisa inyanga ezintathu. Kodwa umama wakhe umgcine enenyanga ezimbili kuphela. Uthi bathibelele kwafika abalisa ababehlomile babakhomba ngeibhamu bathi bafuna umalume wengane othathe ugoloko esitolo. Uthi ke besabisa ngokuthi bazothatha ingane uma engamkhiphi. Lobo ubusuku agcina ngabo ukubona ingane yakhe. Then omunye angene ekamereni athi ufuna ukubona ukuthi ayikho yini nakutangayithatha ukuze ulungele abone ukuthi userious, but azange abheke lutho, wavela wathatha waqona empedeni wathatha ingane. Kuze kube manje abantu abathatha lengane abakaze beshaye ucingo noma befune inkokhelo. Ikhansela lendawo linxusa noma ngabe ubani ongaba nolwazi ukuthi eze nganeno. If you know someone who was never pregnant but you see them now with a baby that is full grown, please contact the police. Amaphoyisa asaphenya kanti nawo abengakawutholi umkhondo.